Ngimkhumbula uJesu umhlengi, emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu osihlanganisile la ekhaya emhlangeni. Ubaba umfundisi uKhoza ngiyabingelela baba ngithi uJesu Kristu inkosi. Bingelele omama bonke abakhona bantu abasha uSunday School umphathi wohlelo siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sizithole sikanye nani la namhlanje kuyicebo lakhe. Sibonge bonke abakhona nabavakashile siyabonga kakhulu. Ngizwile ukuthi abanye bashiye abangaye enkonzweni zabo bazosupporta. Siyabonga kakhulu lokho, siyathokozela. Nobe kufanele avuke aye eGoli akavukile ngoba izwi likaNkulunkulu lisemqoka. Siyabonga kakhulu, uzohamba uphephe. uNkulunkulu uyayazi imizamo yethu, uyalazi uthando esimthanda ngalo. Uzokugada endleleni ngoba ubungahambile indlela zakho kodwa ubuye ezwini lakhe. Ngizeleleka sizile kumuntu kodwa size kuNkulunkulu. Nami ngize kuye ngifisa ukuthi ngithole izwi lakhe njengathi sonke. Akekho oze kumuntu noma oze ezindongeni zesikole, kodwa ngoba ke nakho izwi lenkosi solithola kulezi ndonga zesikole. Siyabonga kakhulu ukuthi nisupportane. uNkulunkulu anibusise kakhulu. Sojabula ngelinye ilanga masibona ke nisivakashela ngale eRichards Bay. Sojabula kakhulu. Izolo ke besilapha ya ehholo yini eyibi Makhoba eNquthu. Umndeni wakwaKhanyile ubunenkonzo yokubonga. Besihlangene khona ke sinenkonzo ebikhona. Kusho ukuthi inkonzo yala ke iwupart 2 wenkonzo yokuqala ebizolo. Part 2 ke la siqhubeka la sidinge khona. Kusho ukuthi ke uma usekhaya lezwi uyamazi uPart 1 noma ubungayile uzozwa. Njengoba ke sibona ke lokho okulaphambi kwami ivideo lesiyenzayo ngizophuma ku-YouTube. Kade ngilithatha nje ngithi wonke umuntu ukhona la endlini uzophuma ku-YouTube. Wonke umuntu osukumile la wafakaza uzovela ku-YouTube. Bekuhleke ngidine ngokusho ngoba usho ukuthi kube ngishona ngakasuku wonke umuntu bezofuna ukusukuma. Ngizovela ke angazi nengane yami ezeyathi igama likho mqoka. Usho uzovela ku-YouTube, nazi uzovela ku-YouTube wena nje mntana. Laba abanye abazishila amagama kufuneka ngiqale ngibhalele balethele noba ngibanazi angithi ngibhala ngibanazi. Bonke abazishila abangashongo ke abasishongo alikho icala lapho abakwazi ukubona ubuso bakho. Ngiyacela ukuthi ni subscribe ke ku-YouTube. Uma uqala nje ungena
nizothi Apostle Dr. Esdinze Bande ukuze ungadluli kulezi ithombe eziningi ezimbi zika-YouTube. Bese uyasubscribe-ke mase uyitholile inkonzo yami usubscribe. Lokho kwenza ukuthi-ke noma yinini mangifaka inkonzo kuba ne-notification efana ne-message ozobe ucindezele yona uqonde enkonzweni ungadluli kuzo zonke lezi ithombe ezimbi zika-YouTube. So siyacela-ke nisubscribe, nikhombise nabanye ninenivelile banilalele basubscribe nabo. Siyafisa abantu abaningi basubscribe ukuze umuntu angawujwayeli kabi uYouTube, ungene kuYouTube khona iy'thombe ezingalungile. Kodwa uma ngabe usubscribe-ile awudluli kuyo yonke lento, uyongena ngokuthanda ushaye usathane-ke bese uyangena. Kodwa akekho ozoba nezaba athi hayi ngangithi ngifuna inkonzo yakho ngabona ukuthi nokuthi ngagcina sengibuka kona. Iphuthe elimbi-ke kakhulu leyo. Baba Mfundisi uKhoza, siyabonga kakhulu, siyathokoza ngasonke isikhathi umuntu Nquthu kuba mnandi, sibe nenkonzo enhle izolo kakhulu nokwakhanyile ukhona nawe baba. Sesiyabonga ukuthi usamukele la emhlangeni. Ngiyakhohlwa-ke igama lesikole, sekwahlala kakhulu kumhlangeni. Kuthiwa yini igama lesikole? Sipho sethu. Sipho sini. Umbuzo onzima lo. Sipho sini lesonginika sona. Ngoba liningi uhlobo lwezipho esinikana zona. Sipho sini, angithembe ngeke ngikholwa. Sesizoyezwini lenkosi-ke singabambezeli inganekwane nokunye asinaso isikhathi sakho. Nathi sinohambo olude ole Richards Bay, kodwa ngeke lilinganiswe-ke nomuntu oya eGoli, kufanele naye ahambe ngesikhathi esifanele. Ngiyarekhoda-ke naku WhatsApp isikhathi engisihambe yanje 11:42 11:42 siyarekhoda-ke naku WhatsApp. Le nkonzo izongena WhatsApp. Kunamagruphu awu-10 anabantu abangaphezulu kwa-5,500 njalo usuku nosuku ungena inkonzo, naku-YouTube ungena inkonzo. Ubani ongekho ekhaya lezwi cela phakamisa isandla. Ikhaya lezwi igruphu engikhuluma ngayo. Ubani ongekho ekhaya lezwi? Bayasaba ukuvela. Akulona icala ukuthi awukho okusuzongena namba abantwana abangekho. Uzongena phela. Omunye akangeni ngoba ifoni akanayo. Omunye ngiyabuka ngizingane zinamadata abazali bazongithengela, kulona icala. Kodwa konisiza ngoba ukuthola inkonzo ezikukhulisayo. Ngiyacela ukuthi ngikhuleke bese siya ezwini lenkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho ngalesi sikhathi. Ngiyacela Nkosi ukuthi ube kanye nathi kule nkonzo, uzambule ngegama likaJesu Kristu ophilayo. Sisondela kuwe nangalesi sikhathi. Sibonga ngabo bonke abantwana bakho abakhona abafikile, abahlale befika nsuku zonke nabaqalayo ukufika. Ngiyacela Nkosi babusise lona loyo kanye nomndeni wakhe. Kungabi bikho ozobuyela emuva engasiphethe isibusiso sakhe. Ngiyacela futhi Nkosi ukuthi abasazohamba uhambo olude ubadingi balondoloze. Qalekisa imoya, amadimoni, amadevil eshiphaze endleleni. Bafaze igazi lakho Nkosi. Mayidrayive wena imoto, ngoba mayidrayiva yena eyedwa ungekho ngeke afike lapho yakhona. Kodwa siyazi wena uma ukhona uzomphephisa umdeni umlondoloze. Silokho esikhulekelayo umelana nakho konke okumelene necebo lakho. Umdeni umlondoloze, umbusise nomndeni wakhe, naloyo umemile umbusise, bonke abamemile babusise. Siyabonga kakhulu sithi Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngishilo ukuthi izolo benenkonzo lapha yayiholo eNgimakhoba, siqhubeka nenkonzo yakhona. Kufundweke amahubo 136 uverse 1. Amahubo 136 uverse 1. Sizofunda wona-ke futhi namhlanje amahubo 136 uverse 1. Ufundeka-ke kanje. Isihloko sakhona sithi ukubonga uJehova ngezimangaliso zakhe
nomusa wakhe ongunaphakade. Uthi kuverse 1, bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umiphakade. Bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umiphakade. Uma sibuka ke leli verse silibukisisa, zimbili izizathu esemqoka zokubonga uNkulunkulu. Ayazi ziningi, zimbili kuphela. Okokuqala, siyambonga ngokuba uJehova muhle. Okwesibili, siyambonga ngokuba umusa wakhe umiphakade. Lezi zinto zombili. Izolo ke sikhulume kakhulu ngokuthi uJehova muhle, nokuchaza ukuthi kusho ukuthini ukuthi muhle. Akamuhle ngoba akheke kahle, asikhulumi ngobuhle bobuso, kodwa sikhuluma ngokuthi muhle. Sabuka ke umusho lesingisi elichazayo ukuthi uma kuthiwa muhle ingoba uyamtaste, uyamunambitha uzwe ubuhle bukaNkulunkulu. Umusho ke lesizulu lethu libhala ubuhle obunjalo, kodwa thina sikhuluma ngobuhle bukamoya, ukumtaste uNkulunkulu, ukumtaste uJesu. Elithi izwi lenkosi, oh, give thanks to the Lord for he is good, for his mercy endures forever. Sizokhuluma ke namhlanje ngoline wesibili, ngoba izolo sikhulume ngokuthi bongani uJehova muhle. Namhlanje sithi bongani uJehova ngokuba umusa wakhe umiphakade. Kodwa kuze sichaze kahle lelizwi kufanele siqonde ukuthi yini umusa. Uma ngaqala nje la kusenze ngibuza umusa ngodina lapha, ngingathola impendulo ezicishe ezilingane nani zihlukene. Ngoba umusa siucabanga siuqonda ngendlela ezahlukene, kodwa futhi lokho kungasho ukuthi ku-wrong. Hayi ngizobe ningekho wrong, kodwa indlela wena o-understanda ngalo igama lomusa. Umusa kusho ukuthi grace is the basis for the Christian faith. Sikhuluma ngokamoya. We believe we are saved by faith through grace. God's grace is usually defined as undeserved favor. Grace cannot be earned. It is something that is freely given. We count on God's grace and the bridge he built in our relationship with him. Again, ngizama ukuyisho lento ngesizulu. Umusa uyisisekelo sokukholwa kwethu. Ngoba ngaphandle komusa ukukholwa kwethu kufile. Sizolibeka ivesi elicacisayo elithi umuhlanganisa umusa nokukholwa kwenza insindiso. I-arithmetic leyo yibani? Grace plus faith equals salvation. Siyezake lapho. Kodwa ngichaza ukuthi umusa uyisisekelo sokukholwa. Ngoba ungakholwa kodwa uNkulunkulu uma engakunika umusa wakhe ngeke usindiswe. Bese ngiqhubeka ngichaza lokho engikufundile. Siyakholelwa ukuthi sisindiswe ngomusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu usho ifavor. Ifavor ke into oyenzelwe ingakufanele. Ifavor uyenzelwe ingakufanele. Sisazoqhubeka sibuke uMaria. Because ingelosi yathi kuye, you received God's favor. uMaria kubo bonke abesifazane wafumana umusa ukuthi kube uyena ozozala uJesu, uJesu eze ngaye. Akukhona into ayenza uMaria, ngoba kwangena yedwa wayeyintombi nto, kwangena yedwa wayengamazi umuntu wesilisa, but wafumana umusa, ifavor evela kuNkulunkulu. Kodwa yikho into esitshela ukuthi wayenza uMaria, then that is favor. Wona musa esikhuluma ngawo kuthiwa umi ingunaphakade umusa kaNkulunkulu. Umusa ke awusetshenzelwa, cannot be earned. Yinto nje oyithola ngomusa, oyithola mahala. Ngakho ke umusa kaNkulunkulu uyibloho, is a bridge he built in our relationship with him. Umusa kaNkulunkulu iwona osixhumanisa noNkulunkulu. Ngaphandle komusa kaNkulunkulu asikwazi ukuxhumana noNkulunkulu. Kuumusa ukuthi uyakwazi ukuhamba, khona abantu abangakwazi ukuhamba, khona abantu abahlezi wheelchair. Kuumusa ukuthi uyakwazi ukukhuluma, khona abantu abangakwazi ukukhuluma basebenzisa sign language, khona bangezwe ezindlebeni.
khona abantu abangaboni emehlweni, kukhona abantu abalele esibhedlela bandwazile, yazi ukuxwayiza ukhipha imandla ukuze uxwayize. Yawazi umsebenzi wokuxwayiza, clean amehlo. Ungakhunzula nje amehlo isikhathi eside kungena izinkulu uzogcina sekublack basho njalo ngesikhathi sekungasabonakali kahle. So kudinga ukuthi uxwayize kunenyembezane ezincane ukuclean amehlo uzohlala ngokubona uma kunento ongayiboni uxwayiza kaningi ukuthi bese uyayibona. So kukhona abantu abangakwazi ukuxwayiza balele esibhedlela bandwazile nje bavula amehlo ababoni. So kuumusa kaNkulunkulu ukuthi uyaxwayiza kodwa ukhipha imandla ukuze uxwayize. So sidinga ukumbonga uNkulunkulu ngezinto eziningi silana sigqokile akekho ohamba nqunu ngoba eswele. Yebo asifani, ukhona oswele mhlawumbe ugqoke ingubo yakhe yokugcina ngathi mayesontweni ayigqoke okunye unamahloni ngakho, kodwa kona lokho nakho mbongo uNkulunkulu. Abanye banabazali abanye abanabo. Umunye kade esho la ukuthi ukhulile ngaphandle kwabazali, umusa kaNkulunkulu loyo. So akekho umuntu angeke abe nento angayibala ewumusa kaNkulunkulu. Ebiza ukuthi masimkhonzeni uNkulunkulu ngokusenzela umusa. Mkhonze ngenhliziyo yakho yonke, uthembeke uphile impilo engcwele. Ake sibukeke ukuthi sikholwa kanjani ngomusa. Izwi leNkosi abaseEfesu chapter 2 verse 5 kuya ku9 lithi sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu ungumusa msindisile. Sesifile ngeziphambeko, umuntu ophile esonweni phambi kaNkulunkulu ufile. Yingakho uNkulunkulu ebeku Adam ensimini wathi uNkulunkulu ungadla kuzo zonke izithelo ungadli kulesi siphakathi nendawo, kodwa mawuke wadla kuso uyofa nokufa. Mayiqhamuka inyoka ihamba noSathane ithi inyoka uNkulunkulu anikhohlisa ukuthi nizofa. I understand ukukhulunywa ngokufa kukamoya. Uyafa uma uphile esonweni, ubizwa njengomuntu ofile. So lithi lelizwi ke sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu ungumusa nisindisile. Verse 6 wasivusa kanye naye wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu uKristu Jesu. Ngesikhathi uJesu evuswa kwabafileyo kwakuvuswa sithina sonke ngezikhathi ezihlukeneyo, ngoba mawuvuma uJesu ngoRoma 10 verse 9 uyavuswa ekufeni kukamoya uphilela uNkulunkulu. Abesethi ku verse 8 ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, nalokho akuveli kini kuyisipho sikaNkulunkulu. Inayike lento ebengisho ukuthi izibalo zokukholwa noma zensindisi arithmetic. Ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. So wena uza nokukholwa kwakho kuNkulunkulu. uNkulunkulu akulethela umusa bese uyasindiswa. Insindisi itholakala ngokuthi faith plus grace equals salvation. So ibalo ke zasekukholweni ezisho insindiso. Sisindiswe ngomusa. Ngakho akekho kufanele abukele omunye phansi ukuthi akasindisiwe. Ungathi mawusindisiwe ubona insizwe esidakwa ihamba ilala izichamela izingcolisi busu uyayihleka unesono uNkulunkulu. Mkhulekele nomuntu ngoba wena kuumusa ukuthi awukho kule yanto. Bona intombazane enye ephuzayo ihamba ilala nabafana ungayihleki, wena ikhulekele ngoba kuumusa ukuthi sindisiwe. Mawumhleki isondo liyajika uzokudedela uNkulunkulu ungene kulokho. Akukho kwenzile ukuthi wena ungayiphili lo muntu. Akukho kuhle okwenzile, kodwa ingoba ukwenzela umusa uNkulunkulu ukwenzela ifavor, into obungayifanele wakuzwela. Kukhona omama abahluleke ukwakha imizi yabo bathethisa amadoda baphuza utshwala, ubaba mhlawumbe wakhona akaphuza. Kuumusa ukuthi wena uyena lolo hlobo likamama utholile ingane wayikhulisa, mhlawumbe zifundile ziyasebenza ziyakondla, omunye aziboni, kodwa kusho ukuthi ngoba wonile yena umusa kaNkulunkulu. Masingafunda ukuthi umusa kaNkulunkulu umile phakade. Bese tu verse 9 umusa kaNkulunkulu awuveli ngemsebenzi ukuze kungabikho umuntu osibongayo. Awucabanga ukuthi ezulwini bekungabhora kanjani mase sifikile ezulwini kunomuntu osibongayo. Athi ayibona nje la mina ingoba ngakho indle esonto. Awenza into enkulu kanje, hayi mina lokungibona nje ngathatha uharem kwaqeni ngalodla ngaligeza
uNkulunkulu ngivusisa ngokungena ezulwini, cha singeni ngemsebenzi. Asithola umusa ngokuthi senze oluhle. Sithola umusa ngoba uNkulunkulu ekudabukelile wakwenzela umusa. Ake sibheke ukuthi ke yini incazelo kamoya echaza umusa. What is the spiritual meaning of mercy? Sengena kumercy ke manje iphuma impela kugrace. Ngiya kumercy ngoba umercy isihawu musa onesihawu ohawukela. Lithi ke malichazwa mercy appears in the Bible as it relates to forgiveness or withholding punishment. For example, God the Father showed mercy on us when he sacrificed his son, Christ Jesus, on the cross to pay the price for our sins. Ngakho ke umusa nothi umusa isihawu ke manje. Isihawu sithintana kakhulu nokuxolelwa. uNkulunkulu ekuxolela isono ukwenzele isihawu. Ngoba uma engaxolelile kunepunishment, kunesijeziso ositholayo ngenxa yokona kwakho. So ke isihawu sikaNkulunkulu sijulile. Isihawu sikaNkulunkulu sasithola ngesikhathi uJesu, uNkulunkulu ethumela indodana yakhe uJesu esifela esiphambanweni. Ucebile uNkulunkulu ngesihawu. AmaEfesu chapter 2 verse 4 lithi izwi lenkosi, kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. Sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu ungumusa msindisile. So ke isihawu sikaNkulunkulu ucebile ngaso. Ngoba uma besinganaka noma benganaka ukubona kwethu emhlabeni, uNkulunkulu ubengeka sihawukela. uNkulunkulu uhawukela ngisho umbulali obulele, uyamzwela amthethelele. uNkulunkulu uhawukela umuntu odune imoto yomunye wombulali, umdriver wemoto uyamhawukela. uNkulunkulu uhawukela nomuntu owahoshulisisa wenze abortion, ukubulala lokho uyamhawukela. So uNkulunkulu uhawukela noma ubani oza kuye ngenhliziyo edabukile. uNkulunkulu into ayifunayo kumuntu ukudabuka kwakhe. Fanele ngomthathele nandlela ethawule sengiyajuluka ngishiyele ukuthi angibonanga nandiphekwe sitana. Ngiyabonga. uNkulunkulu uhawukela umuntu ngokubona inyembezi. Ngiyabonga mzukulu. Uma umuntu enenyembezi ekhala ngezono zakhe eyisola, uNkulunkulu wethu uyashintsha. Mawufunda izwi lenkosi amaHubo 51 verse 17 uthi uDavide umnikele uNkulunkulu angawudeleli inhliziyo yaphukileyo nomphefumulo odabukileyo. So mawuza kuNkulunkulu ukhala udabukile, uNkulunkulu uyakuzwela. uNkulunkulu ufuna umuntu okhalayo, uNkulunkulu ufuna umuntu oyisolayo esethola ini isihawu. Ucebile uNkulunkulu wethu ngesihawu. uNkulunkulu wethu unomusa kodwa ucebile ngesihawu. Ufuna ihlukanise le, unomusa kodwa ucebile ngesihawu. Uma ngabe ubengenasi isihawu uzothi mawona kanye akuthethelele, mawona wesibili sengikhathele wena kuyena. Kodwa unesihawu emva kokube benomusa. Ubuka inhliziyo yakho ngoba ukhona umuntu obona kanye eze uyazofuna ukuthethelelwa mayingadabukile enhliziyweni akakuxolela kana. Ufuna umuntu odabukile enhliziyweni oyisolayo ngesono sakhe. Isihawu sakhe lithi lelizwi singenxa yothando lwakhe. Uthando lukaNkulunkulu lubanzi, lujulile, luphakeme ngekulinganisela lutho. So isihawu sakhe sidrivewa uthando lwakhe. uNkulunkulu wethu bengenalo uthando ngabe uyasijezisa. Umuntu wona kancane amjezisa. Ucabange bona uAdam noEva beweqela umthetho, uNkulunkulu kuba isihawu akanaso ngabo babulala. Ungabala abantu abaningi abonile eBhayibhelini. Ngisho uDavide uqobo lwakhe eseshila uNkulunkulu ukuthi uDavide ungowenhliziyo yami, wamphoqa uDavide wabulala indoda wathatha unkosikazi wayo. Kodwa uthema ikhaya uDavide ebhala iHubo 51, uNkulunkulu wenze njani? Wamenzela isihawu. So ke sikhonza uNkulunkulu onesihawu. Asikho isidingo somuntu ogive uphayo in life athi umuntu mina yakho kungilungelayo, hayi mina uzukhokhobela uSathane ngomoya wokuyibulala. Umoya wokuyibulala umoya kaSathane.
ngaso sonke isikhathi uma ucabanga uyibulala okwazi ukuthi ufana nokuthi ubulala umuntu ngoba ubulala umuntu owuwena. Inkinga ke umuntu oyibulalayo ufana nomuntu mthembu sonke siyalazi ipani lokufraya amaqanda. Ngaphansi kwepani sokukhonani umlilo. So uma iqanda lengagqoma lithi ayingiyashala ngcono ngigqume lizogqumela kuphi emlilweni la ku Westcott. So uma uzibulala ngeenkinga zomhlaba usheshisa isikhopho yosha ke manje kanti bukade la ungakashi usenethuba lokuphenduka ngoba ukuphenduka ngale kwezulu. Ngakho ke lithi izwi ke masimbonge uJehova ngokuba muhle, isihawu sakhe simi phakade, umusa wakhe umi phakade, lo musa wakhe ungenxa yothando lwakhe. Mawungabamba lokho nje iBhayibheli lithi uNkulunkulu uthando. Umuntu ohlula ukuthanda umakhelwane wakhe ambona uzomthanda kanjani uNkulunkulu? Uyamthanda nomakhelwane wakho, niyazwana nomakhelwane wakho. Mawungazwani nomakhelwane wakho ungayikhohlisi ukuthi uthanda uNkulunkulu. Ngoba iBhayibheli lithi thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Umyalelo wesibili oqala, thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, thanda uNkulunkulu ngomphefumulo wakho wonke, thanda uNkulunkulu ngengqondo yakho yonke, kulokho kuze kuthiwe nangamandla akho onke. Ukwenzani ukuthanda uNkulunkulu ngamandla akho? Ukuthi wenze izinto ngamandla akho zenzele uNkulunkulu. La-ke isikole lesi ukube bekuyindlela yenkonzo ingesonto ukufika kwakho uzosika utshani uzosika ukhulu uthanda uNkulunkulu ngamandla. Namhlanje khona abafikile baklina bashanela babeka izihlalo ukuthanda uNkulunkulu ngamandla ngoba usebenzisa amandla akho. Uma usebenza ukuthanda uNkulunkulu ngokunikela ngokweshumi, ukuthanda uNkulunkulu ngokuthi makuvela isidingo ebandleni uthi hayi mina ngizokwazi ukuphumelela ngizosiza nanku 50 rand wami nikhokhela ozowenza leyo. Ukuthanda uNkulunkulu ngamandla. Kodwa kudini lapho umthande ngenhliziyo yakho yonke, ungabikho ukugcwalisa inhliziyo yakho. Umthande ngomphefumulo wakho wonke ngoba vele umphefumulo awufi mawuphuma umphefumulo kumuntu yaNkulunkulu. Thanda uNkulunkulu ngengqondo yakho yonke, kungabikho izinto ezimbi oyicabangayo, ngabibikho izinto ezindize emngqondweni yakho. Amantombazana kusundiza abafana kusundiza amantombazana engqondweni. Thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Ngesikhathi sizalwa emhlabeni thina besilisa safica amantombazana ekhona, asizovuma kasiphazamise sikhonza uNkulunkulu, sizofa futhi siwashiye. Nani ingane zami ngesikhathi uzalwa emhlabeni bafana babekhona, uzofa ubashiye. Akuyona into okufanele uyithwale engqondweni yakho. uNkulunkulu uzokunika umshado ngesikhathi sakho esifanele. Wena funda isikole uqede uhambe uyosebenza. Uma uNkulunkulu ekudalela umshado uzowuthola, mayengakudalele ukuthola musuphazamiseke. Baningi baphazamiseka kwa-matric, esikhundleni sokuthi aphasa akasaphasi uqomile. Phazamiseke tertiary, esikhundleni sokuthi abuye nesitifiketi usekuya nengane be-university abazali bemthumile. Akulona ivangeli okufanele siliphile le. Ivangeli lokuhlukana nesono. Intombi ibe intombi nto, insizwa ibe insizwa nzi. Kuyafika ukuthi angimtshele izingane zami mantombazana, be proud of yourself. Ziqhenyeni ngobunina. Niziqhenye ngeke ngabatshela izolo lapha ehole eVimakho ukuthi ungakhohliswa umfana. Ngisho ke manje nami ngingumkhulu wenu, ngizenza umfana ngifuna nicabanga. Umfana into ayifunayo kuyodwa ukuqeda ubuntombi bakho. Niyangizwa bazukulu? Ngifuna ukunitshela ukuthi abafana bathini mase behlezi behlangene. Athi umuntu nabo linde beqhamuka ekusayoshela. Athi umnyawo lokho asengadlula kukho lokho. Ngaqeda ubuntombi. Ubizwa ngalokho, mawusulanda usisuxolo, jabule nawe ubizwa ngosisi. Kanti kuthiwa uyilokhu uqhamba la. So musuvuma ukudlala abafana. Abafana bayaziqhenya ngokuthi mangaka amantombazana abawaqeda ubuntombi. Kuyicrown kumfana bayatsakelana athi umnyaya u5 mina, athi umnyaya uyadlala wena mina sengino10 ukuqeda ubuntombi. So ke be proud of yourself. Wazi ukuthi indodo oyinikwe uNkulunkulu iyona othatha ubuntombi bakho, hayi noma. Niyangizwa bazukulu? Ziphatheni kahle, ngeke uziphathe kahle uma uJesu engekho. Kufuneka uJesu ukhonze uJesu uyinikele uzokwazi ukuconcentrate. Imfundo neBhayibheli akuxabani.
ngoba ngeke ufunde iBhayibheli ungafundile. So imfundo nje ixabana iBhayibheli. Funda uzodina la udina khona ngoba umoya ongcwele John 14:26 ulithi uthi uJesu umoya ongcwele mayisefikile uzonifundisa konke abesenikukhumbuza konke ngikukhulumile. So uma ufunda umoya ongcwele uzokusebenzisa kangcono ngoba wena ufundile. Angithi nizwile manje kade ngithini ichaza into ebhalwe ngesizulu ngokuyofunda iBhayibheli lesingisi. Ngoba iBhayibheli lesizulu kuthiwa lekunyushwe lithathwe esiXhoseni. Angazi isiXhoseni ke lithathwe kuphi. Kanti uma uthathe lesingisi kuthiwa iNew King James Version lihumushe lithatha kwisiGreek. IsiGreek esithathe kwisiHebheru esasikhulunywa kwaIsrael. So uma ufuna ukuthola into ngqo eshiwo yizwi othatha iNew King James Version iBhayibheli lesingisi. Ukufunda ke sekuyakusiza ngoba uzokuma kuneBhayibheli lakho lesizulu usuthenga lesingisi iNew King James Version hayi onke amanye lesingisi. So uzothi uma into ungayizwa usufunda leli New King James Version lesingisi usiyacacela. Umoya ongcwele usiyakwambulela. Yikho ngithi imfundo nokukholwa akuxabani. So ke mawufunda concentrate ekufundeni uthandaze ufunda iBhayibheli uzile ukudla mawuthola ithuba kodwa ufunde uzombona uNkulunkulu uzokusebenzisa. Kodwa make waqala wafaka abafana bafaka amantombazana isibhidileke uyaphuma umoya ongcwele uyabaleka usala wedwa uyafeyila. Enye into engikhumbulayo ngiyazi ukuthi inenye efeyisayo sekuzobhala nje manje ku-matric ithi nginikeze ithiphu. Niyabona lezi ingane ukuthi uma kufundwa zika-matric zilala esikoleni. Niyabona abantwana abalalayo. Niyazi balaliswa yini? Basebenzela uSathane. Ebusuku ngo-12 uyaphuma emzimbeni awuginqa imoto enze umsebenzi kaSathane. Uyabuya ngo-3 ngo-4 akazalala. Bekisela umzimba nje. Mase fika esikoleni ngiquphazela yalala. Uma uphela unyaka wenza lokho uyaphasa. Uphasa kanjani? Uzonika ithiphu. Angithi uma uyobhala kwa-matric kuthiwa ibhala namapeni amathathu ukuze manje ngasabhaleli imkhipheli ubanazo zonke izinto zakho irula konke already ngakho okuvunyela ukungena kwi-exam room. Uthi mase kuzongena beliqhamela engane ehlalilana hawu ontsheleke ipeni yazi ipeni lami akusafuna ukubhala. Wathi unamathathu wena usiyayinika kanti ifundisiwe emkhathini njengoba uyinika ipeni lakho isithatha ingqondo yakho. Mase ngihlezi nibhala izobhala into engayazi kodwa ithatha ingqondo yakho ngepeni. Wena kuzovela ukujama ingqondo yakho. Hawu kodwa ngoba ngiyayazi lento uthi ayangidlula uzophela isikhathi uye komunye umbuzo uzobona i-exam ukuthi ilula kanjani kodwa uzobhala neyodwa question ngoba uzokhohlwa. Unelokuphuma kwi-exam room zibuye zonke impendulo. Ithi uma kuphela eminyaka ufunda iphepha iphase leyangane iphase ngamamaka akho ngoba ibisebenzela uSathane itsheleke into yakho yayobhala ngayo. So awutshelekisi noma ungane wakho close kanjani masuyongena ku-exam room awutshelekisi ngoba umazi lo muntu nomsebenzela uSathane. Niyangizwa kodwa uphatheka kabi uma khona umuntu ongeke aphase la ku-matric phakathi kwethu. Baphansi izandla bafunda u-matric. Bakhona uma ngikhuluma nabantu abangekho kanti nibaningi kangaka ngophatheka kabi uma ngingaphasi ingane zami. Anitshelekisi ke siyezwana niyabhala uma usungena e-exam room uthandaza uRoma 10:9 isho uthandaza ngenhliziyo uma uhlala uthandaza uzokusiza uNkulunkulu. Funa niphase. Ukukholwa akuxabani nemfundo. Ukukholwa nje kuzwana kanjani imfundo. Ngoba uzofunda ifundo equality umoya ongcwele akusebenzise kahle. Asidluleke la. Sikhuluma ngomusa kaNkulunkulu omile ingunaphakade. Umusa noma ifavor kaNkulunkulu kuyisipho sikaNkulunkulu. So ke ngishilo ekuqaleni ukuthi awukho kuhle okwenzile ukuze uthole umusa kaNkulunkulu. Kuyisipho. Kwakona ukuthi uhlezi la uzolalela lenkonzo ekhuluma ngento esemqoka ngakumusa ingoba isipho esivela kuNkulunkulu. Yoba buhlungu ke makhona uzophuma la angayizwa lenkonzo. Wangicabanga ukuthi uNkulunkulu ungisizile ngiyakwazi ukuchaza noma uyangisiza akwazi ukuchaza ngami into ibesobala izwakala ngishenganeni encane nansi ebisilele enganeni encane la ukuthi kuzwakala ukushiwo. U-Efesu 2:8 uthi ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. Nalokho akuveli kini kuyisipho sikaNkulunkulu. Umusa uyisipho sikaNkulunkulu.
Niyakuzwa lo? Khona abantu abangawuniki umusa, ngeke ngasho ekuqaleni. Maningi amantombazana ayekhona kwaJuda ayeziphethe kahle ezintombi, kodwa uMaria wathola umusa uNkulunkulu waba umama kaJesu. So ke umusa kaNkulunkulu uyisipho. Ungadlali ke ngesipho usisinikeziwe. Umzali okuzele akekho umuntu oyikhethela ukuthi ngifuna ukuzalwa ekhaya elinje. Angithi ungakhalelike ukuyozala ekhaya lesigwini, ngoba uthola ingane zakhona ezizigwini ezinakho konke zithi zingafunda zindama drugs bema insango, ngithi azinandaba imali iqhaphakalele ekhaya. Wena khumbula ukuthi uphume ekhaya njani. Khumbula ukuthi kunekhathi abazali bakho abangadli bebekela wena imali. Ziphathe kahle, ufunde, ukhona. Yilokho esikukhulumayo kakhulu nobaba uKhoza. Sifuna izingane zenu bazali ezizikhonza laphansi kwababa uKhoza ziphile impilo engcwele, zifunde imali yenu niyibone ukuthi ishoneni, zingazuzi ehlezenywa abafana behle benyuka namantombazana. Angiliphethe mina lelo vangeli. Ngakho ke mbongo uNkulunkulu ngakho konke akwenzele khona, mbongo uNkulunkulu ngomusa wakhe. Masifunda abaseThesalonika besibili chapter 3 verse 2, sesithi ke ubhima kunemqondo eminingi evesini elilodwa. Lithi ngokuba ukukholwa akusikho kwabantu bonke. So mbongo uNkulunkulu ngokukholwa kwabo. Baningi abantu abadlala ngokukholwa, abakholelwa ezintweni ezingenamsebenzi, abakholelwa ezintweni eziphathekayo, abakholelwa ezintweni abathi abantu ziyasiza, abantu basuke bayobuza kubantu athi ngiyobuza kwabamanga. Inkolelo yakhe udlala ngani? Ngokukholwa kwabo. So kungumusa kaNkulunkulu ukuthi uphiwe ukukholwa. Ngakho ke uNkulunkulu uthi ukukholwa akusikhona kwabantu bonke. Baningi abantu bebengakholwa kangcono kunathi, kodwa uNkulunkulu usinikile ukukholwa. Ukukholwa futhi esikunikiwe akulingani. Enye into esemqoka leyo kufanele senze njani? Sihloniphane. Usumbukela phansi umuntu wena ocabanga ukuthi wena ukholwa kangcono kunaye, hayi ngombukeli phansi. Ngoba uNkulunkulu akasiphili ukukholwa ngendlela efanayo. Mawufunda abaseRoma 12 verse 3 lithi izwi lenkosi, ngokuba ngomusa engiwuphiweyo ngisho kulo naloyo phakathi kwenu ukuthi angacabanga athi mkhulu kunalokho afanele ukucabanga. Ungaziboni ungcono kunomunye. Makuzongena emnyango dedela omunye angene kuqala, noma ngabe ingane noma mdala. Ngakho sonke isikhathi musuzibona ungcono komunye umuntu. Lithi ke ngokuba ngomusa engiwuphiweyo ngisho kulo naloyo phakathi kwenu ukuthi angacabanga athi mkhulu kunalokho afanele ukucabanga, kodwa acabange kube ngokuqonda njengalokho uNkulunkulu abele lo naloyo isilinganiso sokukholwa. Khona ozonika ukholo okukhulu, khona ongeke anike ukholo okukhulu. Nampa abafana abangani bakaDaniel babephi ukholo okukhulu. Awucabange uma kungaba nomlilo la bese kuthiwa asingene khona sonke siphume ngale ngeke sisho, bangangena. Kodwa laba abafana abathathu kwathi makuthiwa baguqe esithombeni bathi ngeke siguqe thina esithombeni. Bathi uNebukadnezar ngizoba umlilo ngimfake khona, bathi ungamane usifake kodwa ngeke siguqe. Ifaith uNkulunkulu abanikeza yona. So ukukholwa kwethu akulingani. Akusho ukuthi wena uma ngabasa umlilo kuthiwa ngena ubale ungafuna ukungena usakhona. Cha, ngoba akushongo ukuthi ongangeni ukhuleke angilingane isingalokho. Kodwa nje sibasa umlilo sithi ngena uphume ngale ngeke usho. Hayi baningi abangeke bangene. Usho ukuthi sinokukholo kunjani okungalingani. Kodwa umbukeli phansi umuntu onokukholo okuncane. Ngoba udinga umkhuleko wakho, umkhulekele, umthandazele ukuthi uNkulunkulu andise ukukholo. Mawubheka lokhu uLuka 17 verse 5, abafundi bathi Nkosi yandisa ukukholwa kwethu. Kufanele kube eminye yemkhuleko oyikhulekayo ucela uNkulunkulu andise ukukholwa kwakho. Ngoba kungokukholwa ukwazi ukwenza izinto. uJesu mayiphilisa umuntu emhlabeni wayithi ukukholwa kwakho kukusindisile. Ngamanye amagama kuzwela kwistatement esibi mangithi uJesu azaphilise umuntu. Wayethi ukukholwa kwakho kukusindisile. So uyabona ukukholwa kusemqoka kanjani. Kodwa ungalingi ucabanga ukuthi ukholwe kangcono kunomunye.
umsuziqhathanisi nomunye umuntu bonga uNkulunkulu ngokukholwa kunikeze khona umcele futhi akunikeze okunye kodwa ungakuqhathanisi nokomunye umuntu ngoba uNkulunkulu kuphela owazi ukuthi phakathi losiyodwa wasihlezi la ubani okholwa kakhulu. Abantu abaningi mhlambe bazo hayi babunsibane ngoba umphambili ukholwa kakhulu kanti mhlambe uNkulunkulu obuke ejuleni umama othize phakathi kwethu noma ingane ethize ekholwa isidlula sonke. Yayibona lonto so asingabukelani phansi kodwa sikhulekelaneni sijabule mase singena ezulwini. Onanteze abapostoli uLuka 17:5 base bethe enkosini yandisa ukukholwa kwethu. Uyakhulekelwa ukukholwa uyacelwa kuNkulunkulu. Masibuyeke ezweni lethu losuku elithi bongani uJehova ngokuba muhle ngokuba umusa wakhe phakade, for his mercy endures forever. Lo musa ke noma isihawu sakhe asikwazi ukungami phakade ngoba siqhutshwa uthando lwakhe kanti naye uNkulunkulu uthando ngengayithinta lo ndaba. Isihawu sakhe yabona mangakhulunywa ngemoto nansi imoto ikhona la kaBaba uKhozi ifike kanjani la ibidrive okwabo uKhozi. Isihawu sikaNkulunkulu sidrive uthando lwakhe. Noma ubanike ngeke umhawukele umuntu ongamthandi, uhawukela umuntu omthandayo. So uNkulunkulu isihawu sakhe kungenxa yothando lwakhe. Masibuka izwi lenkosi uFirst John chapter 4:7 no 16 bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu nabo bonke abathandayo bazelwe uNkulunkulu bayamazi uNkulunkulu. Umuntu ongathandi lo ongazelwe uNkulunkulu. Kodwa umuntu nozelwe uNkulunkulu, umuntu oyibiza ngomntwana kaNkulunkulu kufanele sibone uthando lwaNkulunkulu kuyena. Athi verse 16 thina siyalwazi sikholwa yilolu uthando uNkulunkulu analo kithi. uNkulunkulu uthando nohlala othandweni uhlala kuNkulunkulu noNkulunkulu uhlala kuye. Angikhulumi ngothando lokungcola, angikhulumi ngothando lokujola. Lolu oluthandwayo nabafana abalithandayo bazosebenzisa iBhayibheli lithi iBhayibheli lithi ocelayo uyaphiwa. Akusebenzi lokho. iBhayibheli lithi asithandaneni asikhuluma ngomjolo la sikhuluma ngothando olungcwele oluqili lukaNkulunkulu. uNkulunkulu uluthando. Umuntu othanda umzalwane wakhe uhlala othandweni noNkulunkulu uhlala kuyena. Itheke isihawu siyasetshenzelwa kanti umusa noma ifavor kaNkulunkulu isipho sikaNkulunkulu. Isihawu siyasetshenzelwa. Setshenzela njani isihawu? Ngokuthi ukhale uzisole kuNkulunkulu uzothola isihawu. Kodwa umusa awusetshenzelwa, ifavor isetshenzelwa. uNkulunkulu uyakwenzela umusa. Kodwa mawusufuna isihawu zisole iba nenhliziyo edabukile. Ngeke ngayithinta ke kaMaria uzoyizwa kahle lapho kuLuka 1:28 kuthi ingelosi yangena kuMaria yathi kuye wena ophiwa umusa inkosi nawe ubusisiwe esifazaneni. Uzwakala kahle ke ngelesingisi elithi rejoice highly favored one, the Lord is with you, blessed are you among the women. The Lord is with you, you are highly favored. uNkulunkulu ukwenzela umusa, uNkulunkulu ukwenzela isihawu, unesihawu nabo bonke abesifazane emhlabeni. Umusa kaNkulunkulu uyisipho kodwa isihawu siyasetshenzelwa. Dabuka uma kubiza ukuthi uzila ukudla, zila ukudla. Ufuna into oyifunayo uNkulunkulu ukuze akunikeze. Awukwazi ukuthola isihawu sikaNkulunkulu ungakhali. Awukwazi ukuthola isihawu sikaNkulunkulu ungakhombisi ukuzisola ngobubi bakho noma ungakhombisi ukuyifuna into oyifunayo uzuzila ukudla. Angiyakholwa ngiyakwazi ukuzila ukudla. Ngikhuluma mina umuntu uma ethi uzila 3 days ntambama uyadla kadla ngithwele ekuseni akhona ukuzila ukudla lokho. Yebo kwabanye ukuzila ukudla. Mina ngikhuluma ngokuthi uma ufuna ukuzila ukudla kuphele 3 days 36 hours ungangeni lutho emlonyeni. Akuthiwa i-dry fast, uma uphuza uphuza. Lokhu ukuzila ukudla bekunamandla izinto sizithola ngokuzila ukudla. Mina-ke ngokubaba noma umkhulu ozila ukudla ngiyakuthanda ukuzila ukudla. Ngonyaka odlule ngicabanga ukuthi more than 130 days engiyuzilile ngizila ukudla. Hayi ngesikhathi esisodwa ningadideka ngisho ngesikhathi esisodwa.
Moqala unyaka u21 days bese njalo ngithatha o3 no7 no14 kanjalo ngiedeke emininzuku zami. More than 130 days ngizila ukudla. Kulonyaka sengeqile ku100. Ngani ngoba ngiyazi amandla kaNkulunkulu ngiwathole kuzileni ukudla nasekukhulekeni. Abanye bawathola ngokuhamba inyanga. Abanye abafundisi bawathola ngokuthwala. Mina ngazi ukuthi waphansi ngendoda ukhale kuNkulunkulu. So ngiyanika ke tip bazalwane basemhlangeni ngakuzila ukudla, hlukane nokudla. uAdam noEva baxoshwa ensimini yase-Edeni ngenxa yokuthi badla. U-Esau walahlekelwa ifa lobuzibulo ngenxa yokuthi wadla. Ukudla kahle kahle ukusondeza kakhulu nokona. Kanti mawungadli uhleze ebukhoneni bukaNkulunkulu. Awuzili ukudla kuphela, mawuzili ukudla ufunda iBhayibheli, uyakhuleka, uzila ukudla. Lezi zinto zontathu azihlukani. Naye umuntu azila ukudla akaze athandaze lize lishone la, kodwa uthi uzila ukudla. Uzila ukudla alivuli neBhayibheli ayahambisani kanjani. Fundiswe, udlise umphefumulo wakho, ukhuleke, ukhale kuNkulunkulu, uzila ukudla. Ziwu3 lezi zinto azihlukani. Ngakho-ke umusa uyisipho sikaNkulunkulu, kodwa isihawu siyasetshenzelwa ngokudabuka nangokuzila ukudla. Abasekorinte besibili chapter 7 verse 10 lithi ngokuba ukudabuka okuya ngokaNkulunkulu kuveza ukuphenduka. Umuntu ophenduka engadabukile ubuyabuyela esonweni sakhe. Ufana nenja ephalazayo ungazi ukuthi iphalaza lento bilunywe eswini noma bekwenzekeni. Akupheli ngisho 2 minutes iqedile ukuphalaza siyayidla futhi lento. Bonke umqonda wo. Ungayidla into ebigolisa. Kunjalo kunabazalwana abanjalo. Aqede ukusiphalaza isono esivuma aqede lapho kuyosenza. Izithi iBhayibheli ufana nengulube egeze isibuye ibhiqodakele. Ngakho-ke ake simkhonze uNkulunkulu singafani nalezi zilwane. uNkulunkulu imnikela kangayideleli le ngikhulume ngayo eMakubo 51 verse 17 lithi umnikelo kaNkulunkulu ingumoya owaphukileyo, inhliziyo yaphukileyo nedabukileyo. uNkulunkulu akayokuyidelela. Ngakho-ke siyazila ukudla sikhale kuNkulunkulu. Uma ufunda indaba kaJona owathunywa eNinive wakangafuna wayithalashisha, isizwe sonke saseNinive saphiliswa ukuzila ukudla. Uma ufuna ukushintsha isinqumo sikaNkulunkulu esilwa nawe, wozila ukudla. Ayikho into uNkulunkulu ayihlonipha njengonyembezi lomuntu ekhala ngenxa yobubi bakhe. Mawufuna nje wena uNkulunkulu ayenze, uNkulunkulu uthuma uJona hambe eNinive. Mayifika uJona umufunda lapha kuverse angakafiki emavesini. uJona wamemeza wathi kusazoba no40 days bese kuthithwe eNinive ememezela. Kuthiwa kunabantu abawu120,000. Umuzi omkhulu olingana no3 days ukuhamba. Makuthiwa ulingana no3 days ukusuka la eNquthu ukuseduze futhi akulona nosuku uye eNquthu ngicabanga ukuthi kungaba amabili noma amathathu. Makuthiwa uhambo lwey'nsuku ey'ntathu eDandi futhi kuseduze Friday mhlawumbe ukusuka la eNewcastle. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ungathatha 3 days mawuhamba ngenyawo eNewcastle noma futhi kungaba ngaphansi. So kuthiwa idolobha elikhulu kanjalo olwalilinganiswa nohambo lomuntu 3 days. Idolobha elikhulu elinabantu abawu120,000. Equmile uNkulunkulu ukuthi 40 days Jona ngibatshele ngizolibhubhisa. Ngokubona kwabo kwasekufike lapho uNkulunkulu eseqikekile. Washumayela uJona wabatshela lithi izwi lenkosi, inkosi yakhona yaphumula ingubo zobukhosi, yagqokeza amasaka, yahlala emlotheni, yamemezela esizweni yathi wonke umuntu akazila ukudla, nesilwane masinganikwa ukudla, nengane zinganceliswa. Befuna lenkosi ukuthi uNkulunkulu athinteke. Yabona ufuna uNkulunkulu athinteke, wozila ukudla. Lithi iBhayibheli ke kwakhalwa la kwasithi inkosi nowenza okubi akakiyeke ngoba uNkulunkulu akakufuni. La yathi inkosi ngubani owaziyo uNkulunkulu engayokubuya isole abuye kufuthekeni kwentukuthelo yakhe size singabhubhi na. Athi verse 10 lapho uNkulunkulu esebona izenzo zabo ukuthi bayabuya endleleni yabembi, uNkulunkulu wazisola ngokuthi wayekushila ukuthi uyakwenza kubo akakwenzanga.
uNkulunkulu mgoba ngenyembezi, uNkulunkulu mgoba ngokukhala. Wayeseqedile ngeNinive uzobhubhisa. uJesu mayishumayela uthi amadoda aseNinive ayome kwahlulelweni, ahlulela abantu abangafuni ukulalela. So hlulelwa abanye abantu abafana nathi, ngoba uJona washumayela kanye bamemezela uzilo kuhle. Ngakho-ke isihawu sikaNkulunkulu ileso lithizwe silifundile, bongani uJehova ngokuba muhle, ngokumusa wakhe umphakade. Ngoba isihawu sakhe simphakade. uNkulunkulu ufuna ukuthi akuhawukele, wena khala uNkulunkulu, uNkulunkulu uzokuhawukela. Shiya ububi, ukhonze uNkulunkulu, uvuma izono zakho. Nginikeze irecipe uma bekuthiwa kuyaphekwa ewubest ekukholweni, ngoba ngesinye isikhathi uthi ukholwa uhamba kahle uzithola usuwonile. Khala kuNkulunkulu, uNkulunkulu uzokuzwela. Zila ukudla, khala ungakhali inyembezi zengwenya, zisole phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu uzokuzwela. Ngoba sonke sifuna ezulwini, ayikho ufuna esikhona. Khona ufuna esikhona. Asikhonzeni uNkulunkulu-ke sihambe ngobungcwele, akulula. Kodwa ngoba uJesu wasifela esiphambanweni, wanqoba isono, wanqoba ithuna, wanqoba uSathane, uthi uJesu nani nizonqoba uma nikholwa kimi. Ngicela ukuvula ithuba labantu abathanda sikhule kuRoma 10:9. Ngiphinde ngigcizelele, ngivula ithuba labantu abafuna sikhule kuRoma 10:9. Asimkhule kuRoma 10:9 ngoba sonile. Ukuvuma uJesu kuRoma 10:9 awumvume ngoba wakhe ungakazi umvume, kodwa umvuma ngoba uvula isango lezulu. Izelelesi savuma uRoma 10:9. Ake ngichaza kancane iselelesi ngoba ngifuna umuntu avume uRoma 10:9 angasali. Wazi ukuthi ngokuvuma uRoma 10:9 uvula izulu. Kunezelelesi ezimbili ezakhanyekwe noJesu esiphambanweni. Sithi iselelesi sokuqala, uma unguKristu esiphambanweni usehlise nathi. Bese sithi esesibili sixabane naleso ukuthi usho kanjani amagama anje ngoba lo akanasono. Thina sila ngenxa yokona kwethu. Ukusho kanjani lokho kusho? Sasisijikela kuJesu sathi Jesu uzungikhumbule ebusweni wakho. Sasisho ukuthini nabo? Sasivuma ukuthi uJesu uyinkosi ngoba akekho umuntu onombuso engeyona inkosi. Yize ukuthi sambiza ngegama sathi Jesu uzungikhumbule, kodwa sathi embusweni wakho. Jesu mayiphendula uthi namhlanje ngizoba nawe. Ngamanye amagama sasivuma uRoma 10. uRoma 10 uthi umuvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi, ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uzosindiswa. Insindiso is so simple. Vuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi. Yingakho-ke sinesivumo kuleli banga esithi uJesu Kristu uyinkosi. Asisho ukuthi uJesu uyinkosi, asisho ukuthi uKristu uyinkosi. Hayi, ake sivulele Philip chapter 2. Khona abantu abangekho ekhaya lethu engifisa bayizwe lento, ngoba ngifisa nisizakale. Ngizonika isikhali sokugcina-ke namhlanje. Ubani ozosifundela phakathi kwenu Philip chapter 2, aqale kuverse 9 agcine kuverse 11. Ngiyafisa ngiyaqhamulela hayi la kuwese. Aqhamulela. Yane zami ngabe ngisekhane liphethe iBhayibheli. Niliphetha nithi? Awungifundele la phakamisizwe khona uzongena kulezi zinto zami lezi. Ngirecord. Philip asimsizeni abathole. Athi yabona sebeyabonakala abajwayele iBhayibheli abangajwayele. Nami sevulile funda. Philip chapter 2. Verse 9 kuya ku-11. Philip chapter 2 verse 9 to 11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawasemhlabeni nabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kubo inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Bawubukele lapha ufunda khona ngizokubuza imibuzo. Uzongaliphethe iBhayibheli aphendulele.
lithi uNkulunkulu wamnika igama elinjani ibheke lapha impendulo angiyokufaka i-test ufuna ukuphendula phakamise izwi kodwa verse 9 impendulo lithi uNkulunkulu wamnika igama elinjani uJesu eliphezulu kwamagama onke eliphezulu kwamagama onke bese lithi ngaleli igama verse 10 kwenzekani uguqa amadolo awabaphi nabaphi awufundi usho awabasezulwini awabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba nakho uguqa amadolo ngaleli igama ngifisa nazi ukuthi uma ngizwile ukuthi hayi angathi anifundisekile kahle le mhlangeni ngiyanithiphisa yini uma ngimla ngithi uJesu Kristu inkosi ngiguqisa amadolo ezulwini ngiguqisa amadolo emhlabeni ninaka ngisho nina kushuthi amagama siguqisa amadolo amadimoni siguqisa amadolo namadimoni asesihogweni manje mangilake ngithi uJesu Kristu inkosi ngiguqisa amadimoni ngiguqisa yonke into wena uphendula uthini uJesu Kristu inkosi ngoba uma wena uthi uyabusa ukuthi ngiwaguqisele kuwe nawe isho lento engiyishilo uthi uJesu Kristu inkosi nawe usuwaguqisile amadimoni asephuma kanje awayimuntu nginika ithiphu ke manje othi uJesu Kristu inkosi athi omunye uJesu Kristu inkosi yikho mozo sesibingelelana nje sithi uJesu Kristu inkosi ngamanye amagama ngiyazikhava ukuthi mawukuthi uza namadimoni ngani wami ekangene mina kimi owasekhaya usethini naye usethi uJesu Kristu inkosi siyaxabana kumnani ingxoxo yethu ngeke isixabanise ngeke kwenzeke okubi ngoba uSathane simenze njani simshayile samguqisa wabaleka ngiyakuzwa lo asiye kuverse 11 kosemqokayo kuthiwa nezilimi zonke zenzeni ke mzukulu zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi libhalwe ngamagama angakanani ligama uJesu Kristu inkosi amakhulu vula iBhayibheli ubheke ukuthi likhona igama elibhalwe lonke ngamagama amakhulu lekulithola yileli lodwa elithi uJesu Kristu inkosi inika imfihlo ke manje amanye amabandla ngiwasola ngizizobheka athi uKristu inkosi bathi abanye uyabuza angeni la mina ngizonifundisa izwi lithi izwi uJesu Kristu inkosi alithi uJesu uyinkosi alisho futhi ukuthi uKristu inkosi omabili uJesu Kristu uyinkosi libhalwe ngamagama amakhulu imisebenzi yalo kuyatholakala ekhaya lezwi njalo ntambama ngifaka ubufakazi phakathi neviki uzwa abantu mabethi uJesu Kristu inkosi kwenzakalani livusa abantu abafile omunye washo phezulu komuntu esefile ethuba wathi uJesu Kristu inkosi wabeka ifoni wamlalisa umkhuleko lo Roma 10 verse 9 engawufaka ekhaya lezwi waxwayisa umuntu wavula amehlo wavuka uvuswa yini na uvuswa uJesu hayi mina ngithi mina ngangingekho la wathatha ifoni nevoice yami wamlalelisa uvuswa uJesu ngoba lokhu kuyini kuyizwi imnike enye ithiphu mawukhuleka funda ukukhuleka izwi funda ukucaphuna eBhayibhelini mawukhuleka utshela uNkulunkulu ngezwi lakhe uyombona yenza leyo so manje mawuthi uJesu Kristu inkosi ukhuluma izwi awukhulumi into efundiswe wabunzibande yebo ifundiswe wabunzibande kodwa awenzi into esho wabunzibande wenza into esho yini izwi mawungasusalonde engqondweni wenza izwi mawenza izwi awusukuphumelele emhlabeni uthi uJesu John 7 verse 38 okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo so ake sikholweni njengokusho kombhalo ake sikholweni njengokusho kweBhayibheli hayi njengokusho kaNsibane hayi njengokusho komfundisi wami angazi uma nangeza ukuthi kuthini ake siyeke manje kwenza into esitshelwa abafundisi bayini babantu ngengathi senze into esho iBhayibheli umfundisi okhuluma into esho iBhayibheli uyasiphilisa simlalele kodwa sidlule kuye sibheke eBhayibhelini ngoba iBhayibheli liyizwi likaNkulunkulu ngesikhathi abafundi bebalekela uJesu bemfulathela uthi uJesu nani Petro ngifuna ukuhamba uthi uPetro singayaphi inkosi ngoba amazi okuphila kuwena so ake siphileni ngokufundiswa ake nginike yonke amathiphu esingakhonzi nabo
la bekhona abakhonza uJesu ngokungcwele bafundiswe benze izwi. Mina-ke nginjalo nje angigxeka ngibandululi ngifundisa izwi ngoba mangikunika izwi leli iBhayibheli oliphethe ngikunikeza into ezokuthatha ingenise ezulwini. Kodwa mangikunika umqondo wami ngumuntu ngeke ukuse ezulwini. Siyazwana sihambisana. So-ke asivule uRoma 10:9 esengifuna ngicela sikhuleke. Ngiyojabula masikhuleke sonke kodwa akekho engimphoqayo. uRoma 10:9 sivuma uJesu izwi leli engalinikwa uNkulunkulu wathuma umuntu evuma uJesu kwenzeka efa eqeda ukuvuma uJesu uyongena ezulwini ngoba neselelesi samuntu uRoma 10 singamazi wathi uJesu namhlanje uzoba nawe eparadise. Bani othanda ukufundela uRoma 10:9 amfunde nje. Wase Roma 10:9 phakamisa izwi mosufuna. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi, ukholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindisa. Insindiso manako verse 10 nje. Ngithe verse 9. Yathi nayizo insindiso uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi. Bese uyakholwa enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyosindiswa. Ake sigqumele ku verse 13. Khona lapho verse 13. Ngokuba bonke abaya ukukhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Insindiso nje iphelele uma ukhuleka egameni likaJesu uzosindiswa. Uverse 10 ke hayi kwaqeda ingane yami. Uverse 10 ke uchaza uverse 9 ukuthi kusho ukuthini ukuvuma uJesu, kusho ukuthini ukukholwa ngenhliziyo. Ufunda uverse 10 ke sisi. Ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kuye nguNkulunkulu, ngomlomo uyavuma kuye ngumsindiso. Insindiso iphelele. Ngokuvuma ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngamagama usiyabona ukuthi uma uhlala uthi uJesu Kristu inkosi wenzani? Uyasindiswa. Ngaso sonke isikhathi. Uma uhlangana nomuntu nqhawe uJesu Kristu inkosi, usindisiwe njalo wena. Uma uvuma nje ngomlomo wakho insindiso. Uma ukholwa ngenhliziyo yini ukulunga. Uma ukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, that is righteousness, usulungile phambi kaNkulunkulu. Hlala ke ngane yami sesiqedile. Yilokhu ke ngicela sikhuleke. Uyakholwa awukholwa. Ungumfundisi noma uyena, bishop noma ulona, archbishop noma ubani. Nami njengoba ngizoshemva kwami, angithi ngiyasindiswa nje. Mina ke nginenhlanhla abantu baningi abakhuluma nami zonke izinsuku belungisa impilo yabo bevuma izono zabo. Phamba ngimkhulekele umcelela into intethelelo bathi uNkulunkulu umkhuleke na uRoma 10. So uRoma 10:9 ngimkhuleka naka 20 ngosuku. So ke lokho kuyangisiza mina kuyangijabulisa. Futhi uma ngabuya noJesu angeke mina ngisaya. Ivuma uRoma 10 angeke ngisaya. So ngabe amagama ngizama ukuthini ke abasekhaya lezi ngiyabathumelela banawo lo mkhuleko. Noma yini emini nje kulibalele ilanga mhlawumbe uqeda ukudla lunch yakho utheke ngithi ukuphumula ufike uvule iVN ushemba kwami uRoma 10:9 uyilalela. Mangabuya uJesu lapho ungasavumi ngene ugijima ezulwini. Mawulala thina ke ekhaya neminye imindeni ekhaya lezi before umkhuleko wokulala bayaguqa babeka ifoni la usho uRoma 10 bashemva kwami baqede bese umuntu ekhulekela umkhuleko wakhe balala. Abahlushwa amaphupha amabi, abahlushwa wotokoloshe, abahlushwa lutho balala umndeni wonke kube mnandi. Mayengabuya uJesu lapho lo mndeni uyapi uyahlwithwa nebandla ezulwini. Asenzeni izwi hayi ukushuka kwenzibani. Asenzeni izwi. Ngiyacela ke sikhule kuRoma 10:9 engimchazele kamnandi. Nabanye ke ekhaya lezo bebengachazelekile ngoba ngiyarekhoda na ku YouTube hayi bazwe kahle ke namhlanje. Asikhulekeni ngicela nisukumeke abathandayo kodwa ngiphoqa umuntu webazalwane ngiphoqa umuntu osengichazile ngingajabula ukusikhuleke sokuRoma 10. Sizovala amehlo siphakamise izandla bese ngiyasho ngisho emva kwami. Asisafundile nizosho ngendlela engizosho ngayo size siqede bese emva kwalokho ngiyakhulekana. Simlaleleke nina siqaleni. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami
ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Amen. Ngicela ukunikhulekela-ke sisamile nje. Baba, egameni lika Jesu ophilayo, nanti ibandla lakho namba abantwana bakho. Uma ngithi ibandla lakho ngisho ngoba wena mawubuya uzolanda ibandla, abantu basemabandleni amaningi ahlukene. Abayilona ibandla lakho ngoba besebandleni elilodwa, kodwa ibayibandla lakho Nkosi ngoba sebekhulekile uRoma 10:9. Ngiyacela-ke Nkosi wenze uverse 10 wakhona. Uthe umuntu mayivuma ngomlomo uyasindiswa, mayikholwa ngenhliziyo uyalunga. Akube ukulunga-ke Nkosi okuvela ngokukholwa egameni lakho. Wonke umuntu olanje ngamanje Nkosi ngegama lika Jesu ophilayo ungcwelisiwe, uhlanziwe ngegazi lakho. Ngiyacela-ke Nkosi ukuthi ubanelise ngalokho abakudingayo empilweni. Ushilo kuMahubo 103:5 wathi usuthisa ukulangazela komuntu ngokuhle. Wonke umuntu osekhulekile lo mkhuleko umbusise, kuhlala isibusiso sakho phezu kwakhe, umnikeze okuhle akakulangazelelayo kulokhu ukuphila, ekuphileni okuzayo Nkosi angene ezulwini ngamasanga. Mbiyeleke Nkosi, siyazi uSathane uhamba njengebhubesi elibhodlayo, ufuna azomgwinya ngegama lika Jesu ophilayo. Nangegunya engilinikezwe kuMathewu 18:18 ukuthi engikubophe emhlabeni eboshwe ezulwini, ngibopha yonke imimoya amandla obumnyama ithunyelwe esihogweni ngegama leNkosi uJesu. Babusise Nkosi kube yilo naloyo ngezwi lakhe amaHubo 139:5 othe umuntu wakho uyamzungeza ngemuva nangaphambili, ubeka isandla sakho phezu kwakhe. Bazungezeke Nkosi abantwana bakho nemindeni yabo engekho la. Ngiyacela Nkosi ubabiyele bonke, ubagcine, ubiyele namabandla abakhonza kuwona, ubalondoloze kuze kube usuku Nkosi esingena ngale ekhaya ezulwini. Nabasazohamba indleleni babiyele, ubagcine, ngiqalekisa wonke amandla esitha wanasabela. Nabazohamba ngeenyawo siyazi ngavela noma yini ingozi, ingakho ngicela biyela ilo naloyo Nkosi nomndeni wakhe ngegama elinamandla leNkosi uJesu. Uthi izwi lifundiwe namhlanje nesifundo sifundise sona ukuthi umusa wakho umi phakade, kwangathi ngebe bikho umuntu ongawudelela umusa wakho. Sikukhonze ngeqiniso, siveze ubuhle bakho phakathi kwabantu, inkambo yethu iveze ukuphila izwi. Siyabonga Nkosi, abanye abantwana abancane besikole ngiyabakhulekela kuba Nkosi baphase emabangeni abo abawafundisayo kuma-grade onke ahlukene akhona la, nakakhulu no-grade 12 ngiyawukhulekela Nkosi. Kungabe bikho noyodwa umntwana ozofeyila ufunda ugrade 12 la. Abanye ngenzeka bafunde tertiary bakhona la. Ngiyabakhulekela Nkosi, noma umzali la unezingane zakhe ise-university, ngiyacela Nkosi lezo izingane ziphase, ziqoqe, uzilungise, zikhonze ngeqiniso. Khulekela ubaba uKhoza uhlezi kule ndawo, lohlezi nalabo abazalwane, umsize, umqinise, umupha amandla ngaso sonke isikhathi, umbiyele nomndeni wakhe, ubiyele nebandla, bakhule Nkosi ekukwazini, ngoba wena unguJesu ofisa ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Nathi-ke Nkosi sibuyele emuva, sigcine usibiyele, usilondoloze, usise lona loyo ofikile ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu babo, angisho isibusiso ngiyaxolisa. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwano bukaMoya Ngcwele makube naloyo phakathi kwethu. Inkosi uJesu izibuyela ndibadlalayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, sengiqedile mina ukubuyisela phakathi kohlelo nakubaba uKhoza. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu
ukuzozwa uNkulunkulu ekhulumisana nezimpilo zethu. Ngithi mangabe ngizoze enkonzweni ngikhuleke ngithi Nkosi ngicela ungiphe ukwedlula umuntu ozobe ephambi kwami. Ungiphe ukuthi mangabe emile phambi kwami ngingaboni yena kodwa ngibone wena uqobo ukukhuluma nami, ngoba kwesinye isikhathi usathana uyayenza lento ukuthi umqondo wethu masisenkonzweni uhlale kumuntu ophambi kwethu, sikhohlwe ukudlula sizwe izwi kaNkulunkulu. Umbuka umuntu uphuma ungazwanga lutho ukuthi kade kuthiwani. Manje ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu asisize mangabe siya enkonzweni noma ngabe kuphi, sikhule Nkosi usedlulise umuntu ozobe phambi kwethu, ngoba sisuke silangazelela ukuzwa uNkulunkulu ekhulumisana nezimpilo zethu, esebenzisa umntwana wakhe asuke emthumileyo emgcobile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizocela sidlulele enkonzweni yomnikelo. Emva kwenkonzo yomnikelo ngizocela ubaba umfundisi uKhoza sibusisele umnikelo, ebese umama uLindiwe ngizomcela ukuthi asenzele inkonzo yokubonga nememezelo uma ngabe zikhona egameni leNkosi yethu uJesu. Wala ngifela kuwe uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela-ke sezivalele sabangcwele, ngibingelele kwabapostoli, dokotela, nomama, nobaba uKhoza phakathi kwethu. Ngibingelela abangcwele bonke-ke abakhona namhlanje ebenza kwethu, esizokhonza nabo, esizodla nabo, esidluli senkosi. Siyabonga kakhulu bangcwele, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu omthwalile labe behamba ngeindleko wenza umusa emakhikhini abo ukuthi bakhona ukufinyelela la bazoza uNkulunkulu ukuthuthini namhlanje, ngoba bekuyisinkwa sanamhlanje uNkulunkulu abezosipha sona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu khona benu kubenze sabona nathi ukuthi sibalulekile. Siyathokoza kakhulu phambi kwenu bangcwele, senizobuyela emakhaya, sengathi uNkulunkulu angaphinda amgcine usesiphila ubaba umpostoli dokotela Lesibusiso esizohamba naso, sengathi nalowo bengasibamba sibambisise afika sikwaze ekhaya lakhe uNkulunkulu amenzile umusa. Siyabonga bebangcwele sesifike kwaphethwe usuku lwethu lenkonzo. Uma sisuka la sizobusisa amanzi esizowathola kulesi sikhathi, sithole lawo manzi lawo bese sihlukana ngokusizwa inkosi. Sonke ngifisa umuntu ashayela abahleli khona sizolelana nje nabantwana esinabo la enkonzweni ukuthi sithole lawo manzi esizowathola bese siyohlukana, sizobonga-ke amanzi esizowathola.